Nginibingelele babukeli emakhaya. Mndeni wami esibili wesibani media. Abafowethu indlela engithanda ngayo. Nisithanda ngayo indlela isibani media abafowethu angazi ngathini. Njengoba ngasho ngathi akube nginawo amandla abafowethu. Bengizothi nje ake sihlanganiseni mhlawumbe ngoDisemba abalandeli besibani media abafowethu sibone sihlanganaphi. Senze singakwenza sijabulisa. Sike sithi ukuphumuza keep stress nje seyinkingi siyesibhekane nazo from January to November ngoDisemba nje. Ngicela ngoDisemba suke sesivala abafowethu. Bafowethu ngicela niyakhumbula episode 24 wamaMkhize episode 25 ya. WamaMkhize la ehlushwa khona umndeni wakhe la aganele kuona wakaNdlovu. Lo washonelwa umkhonyane. So bafuna ayongenwa indodana encane. So bafowethu akasibhayelanga kulokho bafowethu. Ithina esidecide ngoba udaba lakhe alibeli ngakophili. Ithina esidecide ukuthi sihambe sekuyena somvisita sponsor wagcina enze njani esimene samshiya kusona samshiya ekhala bafowethu. Nangimene wakobuhlungu abuye kusike ukuthi phela igazi likababa leli. Ngoba kaMkhize wakithi uMkhize uyedwa bafowethu akekho uMkhize. Umkhize abawona u10 noma babili. uMkhize uwodwa bafowethu. So ingakho ngagcina ngadecide ukuthi namhlanje ake siyombheka sibone ukuthi le khona ngoba kahle kahle umuzi uthengile impilo kanjani kodwa ngeke ngichaze ukuningi bafowethu sicela sambe lesoxhumana uMamkhize kodwa sikudecide ukuthi ngeke size siye emzini wakhe wamhlambe bazogcina befanisile bebona ukuphi balokhu be-attack lesekhona so shuthela khona le motini ngiyabonga bafowethu.